Sanibonani babukeli lo Sibani Samanzi ngiyakayithwala sila emsisankungu eThekwini kusuka inkungu la endlini yamakhohlwa endlini kaMoya Mazibuko niyaphila ngiyaphila kahle lami ngiyaphila ngune kunjani kuwe hayi kancane hayi ngakubona ukubi na amen namhlanje Mazibuko sifisa ukudlula kwinkulumo besike sabanayo yokubaleka komuntu wesilisa nokubaleka komuntu wesifazane yeah kodwa ke sigaya ngomunye umhlathi ke namhlanje sihamba ngenye indlela uthi sikhuluma ngani sikhuluma ngokubaleka kokunikwa ubambo lwakho noma ukunikwa ingxenye yakho ungowesilisa yempilo yikho ukubaleka kowesifazane nowesilisa othandweni ke manje besisakhuluma ngokubaleka kowesilisa nowesifazane kuphi emoyeni noma empilweni manje sesikhuluma ngokubaleka kowesilisa nowesifazane othandweni sizothinta leyo nto ke babukeli beSolomoya TV sizothinta uthando nokubaleka kowesilisa nowesifazane othandweni kuthathu Mnguni ufuna ukuthini Mnguni Mnguni mina Mazibuko mokhuluma ngowesifazane nothando yahamba yashela yamlanda monenhlanhla mowazile uyamlobola mongakwazanga futhi kunankinga ubuya naye ekhaya uhlala naye bahappy kuba happy okay leyo nto le iumoya na noma ayihlambukile imimoya yeah akwesiyilande nje lapha ke Mnguni akwesibuke nayo intombazane enhle ozoyithanda wena uyithandela ini ubuhle bayo yebo ngoba lezi zinto ziyafana laba bantu bani besifazane kodwa kwehluka ukuphila komoya kubo ubuhle bomuntu wesifazane buyimali yebo amarandi imali phela okay ubuhle bomuntu wesifazane buyini buyimali ubuhle bomuntu wesifazane buyimali futhi buyini buyimali mali imali nani nemali yini mali imali inkomo okay imali yini inkomo imali inkomo enjani le ethi mo uyazi ukuthi yini ukumaya ukudla imali ikunika ukudla inkomo ikunika ukumaya ngoba inkomo ekujuleni ingamakhehla kuphi ala ekhaya ingakho wena umuntu uma uzothatha inkomo ukhokha ini ukhokhela amakhehla ukhokhela ini inkomo ngokuthathana ukhokha ulobola ngeenkomo ukuze uthole inkomo yebo akwasibuyele inkomo ihlala endlini yani yamakhehla inkomo okusho ukuthi isibaya yebo into esesibayeni yini amakhehla siyavuma uhlalana esibayeni uhlala inkomo okusho ukuthi inkomo ziyini ziyamakhehla
okusho ukuthi isitho somuntu wesifazane sangasese sibizwa ngenkomo siyini singamakhetha manje nifunani ni akuyona inkinga le mazibuko nje ngoba siyafika umshaya nge-EFT umuntu somlobolile right manje asinayo inkinga lapho zibikwe nini lezi inkomo ukuzothatha ini inkomo yebo hayi nje ukuvuma nje ngomlomo sifike sihlale phansi kosofa kanje bona bangale ngizoqeda ukukhulunya okay ke ubuhle ke bentombi buyimali ubuhle bentombi buyimali ubuhle bentombi buyimali ubuhle bentombi kuyimayi yebo buyimali zingaki lezi zinto zimbili ubuhle bentombi obuyimali benza njani ubuhle bentombi obuyimali buyaphela ubuhle bentombi obuyini okuyimali kodwa ubuhle bentombi obuyimayi buyakwazi ukuqhubha impilo yakho yo ngoba buyini lokubuhle bentombi bungamakhehla ala ekhaya awukwazi ke ukulobola inkomo ngento phephukayo eyini imali leyo nkomo oyilobola ngento ephephukayo yenza njani leyo nkomo izophephuka uthi mazibuko siyayiqalekisa ngokulobola inkomo ngemali ngcono bazolobola inkomo ngemali into emayekayo yebo sinendlu yamakhehla okuyisibaya uhlalana esibayeni inkomo uma ke kuzolotshola intombazane ubaba usuke ebuyisa inkomo zakhe alobula ngazo ini unina wayelobola inkomo ngeenkomo elobola inkomo ngane ngeenkomo yebo ngenkomo pheleleke lapho umnguni uma ke zale ingane zamantombazane lo muntu wesilisa usuke ebuyisa inkomo zakhe ngani ngalezi ingane lezi inkomo alobula ngazo ini unina uma ke uzolobola wesifazane ngemali umtshelani lo wesifazane ukuthi amthanda phela umthanda kanjani umlobola ngemali ufuna izinto ezishesha ya izoshesha seziyashesha izinto manje ziyashesha uyababona benza njani laba bafazi abalotsholwa ngemali uyabona kwenzakalani kubafazi abalotsholwa ngani ngemali kwenzakalani mnguni ba divorce suqedile ngoba yonke into yabo ihamba ngani ngephepha ihamba ngento ephephukayo ebonakalayo kanti imali uma seyihlangene lapha esibayeni awukwazi ukuzehlukanisa ngisho zingazala zizale ugcina ungasazi ukuthi lezi inkomo ezayizalwa iziphi inkomo lapha ekhaya angithi futhi nisuke nizidla nidayisa ngendlela kuseyikukudla lokho nizishintsha imali ngokuyimaya imali okukumaya okukudla kwasekhaya ingakho imfuyo
iwumcebo wasekhaya, Mm. iwukudla kwapi, Kwala ekhaya. iwukumaya kwakuphi, Kwala ekhaya. imali yakuphi, Yala ekhaya. phelileke la. Ngoba ubuhle bentombi buyimali. Obasezweni lobo buhle. Ubuhle bentombi buyini? Uyimayi. So masibuko uthi sihlangabezana nezinkinga zokuthi mase siganiwe abafazi bayaphephuka noma bayaphela. Yebo. Ingoba vele masithi siyenza thina senza ngezinto eziphephukayo. Yebo ihambayo. Into esheshayo. Ngoba nayo imali uma ungayise ebhenke ishintsha Iphelelwa isikhathi. iphelelwa yini? Isikhathi. Ingakho kungabalekile ukubhenka kuphi? Amabhenki. Endlini. Oh yeah. Ngoba le mali bazoyibona ikhodi yakho ingasashintsha Ingasashintsha. bese benza njani? Bayivala. Beyikhansela. Isiphelelwe yini ke leyo mali kuwe endlini? Ayisangena emshinini. Usuthi uyayifaka emshinini yenzeni? Inqaba. Uyikhahlele umshini. Ngoba ayisekho kuphi? System. Phelile umnguni. Uthi masibuka manje abafazi bethu siyabathatha sibafaka kwi-system engesiyona eyasekhaya. Yebo sibafaka ebhenki abafazi. Siyabathatha sibafaka ebhenki siyabadayisa. Sithi abakhishwe nanoma ibani ozofika ebhenki ezokhipha ini? Imali enkulu. Ingakho kwathiwa ubuhle bendoda buyini? Inkomo zayo. Phelile. Bungamadoda kubo. Ayokwenza ubudoda empilweni yayo. Ayomkhulisa abe yini? Ebe indoda. Ukuze abe muhle. Kusho ukuthi mazibuko momthanda unkosikazi wakho kumele umlobole ngeinkomo. Qedileke mnguni. Uyamthanda ke lo nkosikazi. Ngeke uphinde futhi umbone ehamba efeba yenza zonke izinto lezi ezingasile. Ngoba ulotsholwe ngento esileyo. Ingakho engeke enze izinto enjani Ezingasile. yebo. Kodwa wesifazane ozomlobola ngento ephephukayo uzokwenza njani? Uzophephuka mnguni. Uzophephuka mnguni. Akwesibuyeke kulo ntombazane noma kulolu uthando ozakhele wena. Ozakhele wena No baby. lona nobani? No baby phela. No baby wakho. Sweetheart. Isithando sikaba Sithanda senhliziyo yakho. besakhuluma ngobuhle obuyini? Obuyimali nobuhle obuyini? Ngokumayi. Obuyimali. Kubili ke lokho. Sesiyabuya manje sizokhuluma ngothando lwakho. Nothando lwani? Lwamathongo. Uthando lwakho nothando Lamathongo. sikhulume ngobuhle obuyini? Okuyimali. Okungolo wakho lolu thando. Sase sikhuluma ngobuhle obuyini? Okuyimayi. Okungolwane olwamathongo namakhehla akuphi? Asesibayeni Alapha esibayeni, alapha ekhaya kithi. Uyabona ukuthi isibaya sibalekile. Uyabona ukuthi inkomo ibalekile. Ingakho abelungu babona becibe kanje ngoba banani? Banezibaya. Nani? Neinkomo. Phelileke. Bacebe ngento ewubani? Eyithi. Ngibathatha amakhehla kithi bawabeka Emakubo. esigangeni. Ngoba bangababo. Abasesigangeni. Yebo.
ngifuna sibuye lapha ke kulo muntu wesifazane omthatha wena. Lo muntu wesifazane omenza njani? Omthatha wena. Ibuphi ubuhle bokuyithandela wesifazane? Ukuthi uzomazi phela ukuthi uba Umlale, yeah umdele. Bese wenza njani? amshiya Suqedile. Ngoba uyithandele wena. lo muntu wani. Wesifazane. Futhi umuntu wesifazane ozoyithandela wena yena. Umthande umuntu wesifazane wena. Bani? Wena. Yena. Lo muntu wesifazane uyothi uma wenza ubuntu kuye enza ubunja kuwe. Njengoba futhi owesifazane ozothandwa uwe uyokwenza ubuntu kuwe, wena wenza ubunja kuye. Ngoba uzomthanda ngothando lukabani? Lakho. Yena athande bani ngolwakhe? Omunye. Suqedileke mnguni. Umthanda ngothando lwabantwana? Lakho. Yena akuthande ngothando lukabani? Lakho. Lomunye. Othandwa ubani? Uyena. Uye. Akusibuye lapha ke sibuye ukuthi kanjani manje mkhuluma sibuko ukuthi sengithanda ubaby. Ubaby wami ngimthanda ngothando lomunye umuntu. Oqala nje lo muntu wesifazane ozomthanda ngothando lwakho wena. Akuthande ngothando lomunye umuntu yena. Uthanda le ndoda efunwa uye othandweni nasenhliziyweni kabani? Yeah. Uthanda indoda efunwa ubani? Uyena. Onhliziyweni nasothandweni kabani? Lakho. Efunwa ubani? Uyena. Hayi efunwa ubani? Uwe. Hayi futhi lento ngubani? Enguwe. Kuye. Ilento mazibuko basidla imali labantu lobo ngoba abathandi thina. Bathanda indoda yabo esenhlizweni yabo ngawe. Usebenzisa lwakho uthando ukufeza le ndoda ephila kuye ngaphakathi enhlizweni. Uyayifida le ndoda ephila kuye kuphi? Nixabaniswa yilokho vele. Ngeke nizwane. Ngoba uzobe efeza le ndoda ephila bani? Kuye. Ngobani? Ngawe. Ingakho ke nizogcina nenze njani? Nixabana. Yebo. Kodwa nje mazibuko kuthiwa inormal leyo nto leyo. Ukuthini? Ukuthi wena lo Ukufa lokho. Akusisi sibusiso. Ngoba lo muntu umthatha umbukisisile wena. Awukaze wambusisa futhi akaze abusiswa abantu bakini. Ukufa. Ingakho kubabona beyikhunga, beyidlisa amaphilisi, beyidlisa opoison, beba ne-stress, beba ne-depression. Yiyo leyo nto leyo ukuthi bafida indoda ephila ngaphansi komuntu wesifazane. isikhathi esingaka. Imali engaka. Ufidana nenye indoda ephila kuphi? Kumuntu wakho wesifazane. Mawuyokwazi ke ugoba le ndoda ephila kuye. Ikhothamele wena uwinile lapho. Uyomfeza lo muntu wesifazane. Uyomwina. Uyoba impilo yakho yonke lo muntu wesifazane ukwaze ukunqoba le ndoda eze kuwe nayo. Lo muntu wesifazane sikhuluma ngothando lwakho nothando lwane
lwamathomo. Manje Mazibuko wazi kanjani ukuthi lo umthanda nje uthandwa uwe, lo ngimthanda nje ngoba ngilethele ithonga? Okokuqala nje umfazi noma intombi ozoyithola wena uyithande wena ungayithanda ngothando lwakho, ikuthande ngothando lwendoda yayo. Kanjani na? Leyo ntombi ngeke izikuzwe. Yonke indawo Ngeke izikuzwe. Leyo ntombazana ngeke izikulalele. Leyo ntombazana ngeke izikhothamele, iguqele. Leyo ntombazana futhi ayikwazi ukwakha umuzi wakini. Leyo ntombazana uyibona ngalokho ukuthi le angeke lena akusiye yami le. Okokuqala nje izokutshela ukuthi ngeke ngishayelwe indoda ini umthetho ngoba inendoda kuphi kuyo ngaphakathi. yebo le ndoda engaphakathi kuyo ikwazi ukuyishayela ini Umthetho yona. manje wena ubani ozoqhamuka uzoshayela yona ini Umthetho. qedileke mbuzo ngeke ngize ngilalele umuntu wesilisa mina ngoba kunendoda ephila kuye ngaphakathi akwazi ukwenza Ukuyilalela. Phelile indawo yakho kahle kahle. Ibingekho. ingakho ke nizothanda abantu abathanda abanye. Yo. Kodwa lento ishoyo Mazibuko mase sizithi siyalalela kusho ukuthi wena unayo ichoice kulento yothando. Ilento ukuthi ichoice yini ichoice iqala. Phela angizuza ukuthi uze uthi umuntu ngiya kuthanda. Kusho ukuthi wena okhethile umthanda. Manje Kodwa uma uthi kuye ngifisa uyokwakha umuzi kababa awuyacikoza lapha awukamthandi noma ngifisa ukuqoqa ntombi ngifisa ukuqoqa ntombi yokwakha umuzi kababa ekhaya. Noma ntombi ngiyakuthatha ntombi uyokwakha umuzi kabani wakithi. Awuyithandi leyo ntombazana uyayiqoqa iyovusa umuzi kabani kababa wakho leyo ntombazana leyo. kahle uyayangena ngoba usukilethwe yitho ingakho ke nabakudala bebethwalana ngoba wayebona imbali enhle engakwazi ukuthi iyokhanyisa kuphi emzini kayise noma kubo. ngekani Hayi ngenkani ngotha neinkomo zikayise ngamakhehla kubo. Ubethi ke mayisethwaliwe bese kuhamba sekhanjwa neinkomo ziyomiswa lapha. ngoba vele ilobolo liyazi ukuthi lingakanani. Yebo. Lokhu kwakuyocela isihlobo esihle komemeza nazo zonke lezi zinto lezi yizo lezi ezenza ukuthi sibe nani neinkinga. Ukhuleka ngani emzini wendoda? Ukhuleka ngani emzini wendoda? Ukhuleka ngamasela. Sikhulekile ekhaya. Noma uzokhuleka ngobuso nje ubukhulu bakho la.
Ngomele uphathe into phela. Khuleka ngani emzini wendoda? Masibuko. Xolisa ngani emzini wendoda? Ukuthi uthwala ingane yayo. Masibuko, baba, avuthanda peace. Uthi ayikho lento yokuthi uhambe uthi ukhulekile ekhaya ngoba uphethe lutho. Ukhuleka ngani emzini wendoda? Ungalahleke umuntu la ekhaya. Ukuya ke ekhaya uthi ukhulekile basuke bazi ukuthi uzodinga usizo. Udinga ukusizwa uma kungalahleke umuntu la ekhaya. Banizwa nimemeza nisesangweni nikhuleka. Bayabheka ukuthi ubani olahlekile kuphi Endlini. la ekhaya oyintombazana. Ngoba sekumlapha abantu bephethe inkomo lapha kuphi Egate. bekwenziwa kanjalo kwamoya ke nakwamoya kwenziwa kanjalo. Mina nje kwamhlongo kwaShezi ngihambisa inkomo kumahlongo. Ngaqhamuka neinkomo. Ngaze hambe kulokhu kuyokokhelo. Ngoba lo mfazi ngamnikwa yini? Itho. Pheleleke lapho. Wathi hayi ngathi mina ngiyeza ngedate ukuthi manje ngizosho kanjani ngiyeza ngedate ukuthi amala makhehla lokethi thatha lezi inkomo uzise lapha wena thatha lezi inkomo uzise lapha wena ngoba yiwona aseyikhulumile. Ngathi mangifika nazo zayingenela zona esibayeni. Ngifika nazo zayingenela zona kuphi? Esibayeni akufuna lokho kwathi kuqala kukhulunywa sabe sezingaphakathi udala. Babengacikoza abafuna ukucikoza bayenza izinhlawulo nazo zonke lezo zinto lezo nokuthi awufikanga uzokokhela ini sekumdlalo lowo. Lapha sikhuluma ngomdlalo wokucikoza nokudlala ngolimi nokufuna ukwazi ukuthi thina sazi kangakanani nina nazi kangakanani. Umdlalo lowo ngoba ukulobola ngokucikoza kukudlala ingaphelela lento ingapheleli. Uzokhuleka ngani emzini wami wendoda? Uyisukumisa ngani esihlalweni sayo? Ngoba usukuguqile uzokhuleka ngoba wonile lapha ekhaya wena. Uthatheni imbali la ekhaya? Ingane bayibona yikho nje la ekhaya bayazi noma ifile la ikhona. Kodwa babona ngani? Ngabantu. Kusho ukuthi Mazibuko kuqala kwakumele ngempela ukhuleke ekseni noma emini. Ngoba intombazane ihambe yakho amanzi ekseni ukuze kuzogezwa la ekhaya. Kuzoqinwa la ekhaya. Yangabu. Ithwalwe uwe. Uficala ngembiza nje lapha niginqika yodwa noma ifile. Ngoba kwakuyilezobumba imbiza ezazikha amanzi. Kubonana ngembiza ifile lapha nabenikuda ematsheni ngazi ukuthi ibenenzana nenithwalana lapha. Wafana imbiza okusho ukuthi lapha eyakhona kuyofana imbiza. Imake Mazibuko. Wase ngiyacabanga nje la amashu. Mnguni la kwamashu sengiyithwalela. La kwamashu mnguni ngeke umthwala umuntu kwamashu. Ungamthwala lapho umuntu kwamashu mnguni. Ungamthwala kuphi umuntu kwamashu ngoba belungu sebasifaka kuma located. Uma location. Abelungu. Basifaka kuphi? Koma location. Bathi si located la. Yebo sivalelwe kuphi?
la angeke siphinde sinyikaze siyonyikaza makushobani bona yebo ukuthi umnotho uyavuma sesavuma sure sesavuma ukulocatwa Mnguni thina manje ke lo baba lo wentombazana naku seyizwile ukuthi nabo abantu bayakhuleka babaqhuba inkomo sezimengesa bayibala lembala yazo bayibala nokumisa kwazo nobuhle bensikazi zazo nobuhle balendoda lela ngaphakathi uphelele bayibala futhi kahle isililo lesiyana ukuthi kukhale ingane yomnomzana lapha esigangeni ifukulwa yithi sihamba nayo ngenkani sizoyikhalela lapha ekhaya ukuthi 1 2 3 uyakwazi nomnumzana uchitha lomcimbi athi cha buyisana ingane yami akakwazi phela useyibulele lengane ngoba akayazi noma isimoshiwe lapha noma iseyiyo iphelele ngoba mayikuthi nomfana uyimoshile le yangane inkinga yakhe mayisingasagani ingasamuzi umyeni wayo oyoyithatha yenza umfazi noma uyothandwa yiyo leyo ndoda ngengane yakhe ngeke iphinde imuzwe leyo ngane ngoba ubuntu bayo nobunkosazana nobuqhawe bayo uselephi emuva yena ujikise inkomo bese ke manje ugel lo oseyithathiwe uyoba umfazi lo uyobuya nje ngapha seziyoshaya sezomkhipha uyise bekwenziwa njalo nje kudala naku ke sibanga intombi eyodwa nobani nomunye phela wasendaweni niba intombi eyodwa bese kuba njani ngibuza lokho bese kuba njani ngoba kusho ukuthi ngizomthwala kwenzakalani la ingakho uma uthwele ingane yabantu wathwala wahamba nayo kufanele ukuthi kubuye labakhongi neinkomo sebeyokwenza sebeyokhonga yebo ingabe ke lensizwe kushayile mayikuthi Mnguni ninobabili ikubonile ufukula lengane wena uyintshontsho uhamba nayo sekuyoba nenkinga ke mayikuthi iyona ishishise yamosha isibani le ndoda mayifukula lengane ehamba nayo ngoba vele inhloso kusuke kuyileyo ukuthi ingaphinde izwe enye indoda ngaphandle kwabantu phandle kwayo yebo kodwa ke ungabeke uyayilahla wena inkomo zakho mawungathi uyibone le ndoda ifukula le ntombazana bese uthatha inkomo esibayeni uzisele bona bangabe babonene abakini angazi ukuthi ububuzane mhlambe yime ngihambela phambili Mnguni hayi ushaya khona ngoba phela sengibuza indaba kahlahla lento ihamba nokuxhumana yeah indoda imele iwazi ukuxhumana nomoya wayo yebo ngoba once wena wathatha ngenhliziyo ukuthi ngiyayithanda le ntombi ngiyafuna efukulo ubaba yebo izokulawula mayifika la so izokinga wena yebo izokushayela umthetho waleya ndodo eyayishayela umthetho kanti wena ucanga ukuthi kulo noma kwezomthetho yini sibizwa ngani lesagile sithi griffy sibizwa ngani angilazi igama lakhona kodwa ngiyayibona lento ayisengikhohle but le uyisana ayifani nesitho sendoda sangasese yeah iyafana Mnguni
Mkhulu. Lento disha isigqibizo kulengane ukuthi impilo yakho yonke iyolawulwa yini wena. Akunenye indoda eyophinde uyizwe, uyazi, uyihloniphe wena ngaphandle kwababa. Wow. Ubobona ke intombi umuntu wesilisa oyibreakile. Imhlonipha ubhubha. Kodwa intombi oyithola isimoshiwe wena iyokufikela nomthetho lapha ekhaya. Walo muntu Waleya ndoda. Ukubaleka ke kokuyiphatha kwani komuntu esifazane. yebo. Kodwa mawuzomkhetha namathonga lo muntu lowo uyokwazi ukumthwala uhambe naye. Seyimoshekile. Hayi, emoshekile kanjani? Phela mayise emoshekile sekuyilesi sikhathi samanje. Sekufanele ukuthi umenze njani manje? Umgeze. Yebo. Umgeze Amadoda la. Lade yenze njani? Bekade emhamba. Yebo. Ingakho ke uzothi uthandana naye. Ulele naye la. Uphuphe enenye indoda. Umpuphe ehamba nenye indoda. Umpuphe eshelwa yenye indoda. Umpuphe bebambana nenye indoda. Ngabe babambana ngamandla babambana kamnandi kodwa khona usuke bambana nani? Nenye indoda. Ebe engayazi kwaleyo nto le engajoli engeshelwa noma ke ngeshelwa kodwa engajoli engalele engalalanga engenzanga lutho kodwa wena umfile njani Umuntu umphuphe njani ophithisa obhizi yini ke dala lokho ngoba kunale yandoda yamshayela ini isandla umthetho ngesingisi bizwa ngegambit ngani gambit usho ukuthini leyo nto ngiyazi nawe Ay mina ngizazi ke lezi zinto. Kodwa le ndoda yashayela isipikili sokugcina kuphi kulomntwana. Ingakho ke owesifazane ophelele kungabi usuku olodwa ukumbreak uvirgin. Yebo ukumzisa ubhlungu bokuqala kuyusuku olodwa. Nakhona kwenzeke kungenzeki. Ngoba kuhlala kunjani? Kubophile. Kubhlungu. Kungeke once intombazane wafika nje wangena kuyo noma ngathi lichichi kanjani. Noma ingasho yona ukuthi lichichi kanjani. Ilivagina kanjani. Kodwa ukwenza nje ngosuku olodwa ubokwazi ukuthi vele leyo ntombazane uyifice vele isinayo umuntu owayeshayela ini umthetho isuke vele usulala phezukwane wena kwecala phezulu kwecala ngoba usuke kuumuntu othanda ubani uwe ngoba uye uthandwa uwe noma uthanda ubani uyena yebo nizohlala nixabana uthandweni lwenu nibange nendoda yamthathela ubuntu bakhe yebo ubuntu obumbazane ubuntu obumbazane yebo yini manje ubuntu obumbazane isitho omthathela ubuntu obumbazane bakhe wathatha umuntu thwane into encane ngake emzimbeni womuntu wayithatha yonke ubuntu thwane
Manje ke sizoba nenkinga ke mnguni. Uma sizikhethela abantu sithi sinani thina sine choice. Ngoba I choice iyona lena esibeke kuphi kulezi inkinga lapha esikhona nini manje. yeah I choice esibekela ngoba ubuhle bentombi buyinhlakanipho yamadoda kuphi akuwo azokwazi ukuvusa la muzi lo phelele lapha amadoda wakho umuzi akhumuzi abanamaqhinga. yebo ubokwazi ukuthi owesifazana onamadoda ahlambulukileyo phezukwakhe ayi usuke umphiwe lo muntu lo umphiwe amakhehla kini ahlakaniphe kakhulu akwazi ukuyogoba lo yamuntu wani Sure. Yo. Kufanele ukuthi ke izinto ezinye masizenza sijule ngku ukuze ziyokwazi ukuphila kubani kithi. Yebo. Yeah. Kufanele ukuthi senze njani? Sijule. Ukuze izinto lezi ziyokwazi ukuphila kubani kithi. Akwesihambeke siye kulona wesifazane omnikwa yithonga manje. Ongayithandeli ubani? Wena. Esikhathini samanje esikhathini sakudala bebethwalwa ngokuthandwa ikhehla noma isangazi sakuphi sakini isangazi sakini sikubonela intombi sithi uyayibona leya ntombi mzukulu injani intombi leya inhle leya bani mzukulu ntombazane bani mzukulu inhle ini leya ntombi uma nje ungangitholela leya ntombazane izovusa lo mzi kamkhulu wakho kuyobe kuphelele mntana mzukulu wami kuyobe kuphelele uma ungangitholela bekungasebenzi umoya laphana umoya ubuyisebenzele imfihla kanweni ubungadingi ukuthi size siuhlambulule siphinde sifuna ukuqonda siufundiswe njengoba zibuye senihlalela manje enigruma enza yonke into enifundisa ngendlela kabani yakhe qedile kusho ukuthi Mazibuko ngoba ikhehla belikhetha intombi lapha ya lithi lena ngifisa iyokwakha umuzi kababa kusho ukuthi nawe mfana kahle ubuthungu yebo uthi uhamba othwala yebo uhamba uyothwala intombazana uyothwala athwele vele ngithi uyathwala usifazana kodwa mayingaka ayazi indoda ngeke azathwala uyovala isinene kuphela ahambe nje ngamathanga akhe ahambe ngamabele akhe ahambe ngekhanda lakhe buvele bonke ubuhle bukabani bakhe yebo yazi ngoyichaza lento Mazibuko amasulumane ayiphambanisa mnguni bufuna ukuthini mnguni akho ngakuvala mangiyichaza lento iyenza yinhle lento mfuthu ngoba inobunono phakathi le qedile ke mnguni ayinhle ngifuna uqamba amanga yabona nje uqedile ke mnguni lempilo le esiyaziko Lion King nalempilo esiyazi manje ayibimbi bisiveza ngathi siyahlanya thina siyabantu abamnyama asinamthetho asinani leyo ishoya manje inhle lento le inhle lento lena intombi nje ibe yiyo iqhenye ngokubani umntombi bayo
ngoba uyona nensizwa ibihamba nje ibe zikhwepha ayikwazi insizwa ukuhamba ngeyikhwepha isiganiwe njalo ayikwazi ihlonipha umfazi wayo ngokuvala amahlombe neyifuba zomfazi wayo Ilento ile iyingwe. hayi ngikho Nosifazane uyayibona insizwa manje zike igqokiswa kwamabhunu igqoka ikhinde ezingaka insizwa zifanele insizwa kodwa amadoda indoda ngeke indoda igqoke ikhinde ezincane la indoda ngikhuluma ngendoda mina ngeke indoda igqoke ikhinde ezingaka Ngoba ehlonipha umuzi wakhe. yebo hlonipha umgogodla wayo iyohlonipha umgogodla kabani Why? Angibona ngoba ayimzilo wakwayo elawini Isho ukuthini leyo nto leyo? ayikwazi ukuzilo wakwayo elawini indoda nomfazi futhi akakwazi ukuzilo wakhe elawini Ikephi la? ilapha amnqunela khona akwazi ukumnqunela khona ambuke yonke indawo ambuke ubuyena manje mawuzohamba uveza ubuwena Yonke indawo. usuganiwe uyindoda Ebhishi. yini leyo nto ibhisho angina besifazane abasuke sebeganile kudala ngoba kwangaqokwa babenza njani Befake inhloko. bese benzani bese beyabhuda mnguni baqabe Ibovu. ngomcango Ngumcako. Okay. obomvu baziqaba ubuso baziqabe yini Amahlombe. umzimba Ukuze bafihle lokho. ukuze bafihle ukubona emadodeni amanye ingakho ngisho Ghana efaka lento emvala kuphi Phambili. ngoba uyobona yini Indoda yakhe kuphela. ayomunye yini umuntu Ilento uthi amaSulumane ayiphambanisa le. ayiphambanisa avala abancane avula useganile amaSulumane ziphukuphuku phela amaSulumane nathi futhi ngabe thina sivala njani Oganile. sishiya njani Ongaganile. ngoba kusafanele ukuthi enzele abonwe Athathwe. awukwazi ukubona umfazi wenye indoda ukuthi muhle ingakho labafazi behamba belala nje ingakho lamadoda nawe ehamba ezeneka nje ngoba vele azenekile agqoke ikhindi ukubona indoda igqoka isikindi esingaka indoda yomuzi wayo igqoka isikindi esingaka iyazeneka phambi kwabantu besifazane ifuna ababonene abantu besifazane udoda bayo bese benza njani bayihalela bese kwenzakalani zivuke Imizwa. inkanuko ngoba wesifazane nowesilisa ubonwa babonana bodwa bethandana ukuthi umuhle angeke uhambe utshelwa yiwo wonke amadoda la ukuthi umuhle ntombi noma umuhle mfazi kabantu Bepostile beposta yini upost Facebook noma Instagram. hayi akusimo umfazi leyo Bikini. hayi umsangano angithi nendoda indoda yenza njalo vele isitabane ayikho indoda ilokhuzana ifana no
nothando lakuma TV, uthando lakuma TV sengihamba ngiyokhamisa lapho kuma TV mina ngiyindoda ephelele hamba ngiyokhamisa kuthiwa ngiyokhuluma ngeindaba zelawu lami kuma TV mina indaba zelawu lami kuma TV mina le ndaba yami nawe ifunani kuma TV uyisiphukuphuku sendoda lapho uhamba udonswa umfazi kusa kuma TV uyisiphukuphuku somfazi uhamba udonswa indoda kusa kuma TV uyisiphukuphuku uyokucekela phansi igama lakho lapha uyokubonisa uyokunukisa uyokugcoba phambi kwabantu lo wesifazana ngoba vele wafike ngewe afike ngiyindoda ukhumbula indoda yakhe ngoba ngawe ingakho ke ezokuthatha kuse kuma TV ufuna ukuthi niyobuka izwe lonke kuthuka lapha ngoba uyisiphukuphuku nawe yini uyiso uyisiwula nawe bafowethu akwesiyekele ukuthatha uthando lwethu sihambe siliveza kuma TV asiyeke leyo ifile ingakho ubona abantu beyikhunga namhlanje sikuyeka ukuphakama vunywa umoya ophila kuwe ungavunywa abantu ngoba mawuke wavunywa abantu usufile we ufile nje ufile we futhi wakhukhumala phezulu kwabantu ufile we ngoba mhla ikujikela lentombazane uyoyibulala wena asiyeke leyo nto leyo kubalekile ke ukukhethela umfazi amathonga akukhethele ngoba ngisho lona osefike semoshakele ngoba zonke izingane zimoshakele manje ngaphandle kama ufuna ukuyothatha izingane zesikole amafinyila la uzohamba kuyithatha ina9 ina10 ozoyithola ke iphelele ngoba nalezi ina 15 sezine izingane manje ina 18 yine izingane manje ina 22 zine izingane manje ubobonga ke mawuthole ingane engenazo izingane noma uthola intombi engenazo izingane noma engenayo ingane oyitholise njani isaphelele kodwa kungahlali ngathi usikhohlise lapho uthi uthola intombi isaphelele ingaphelele ngoba sizobona ngezinto ezenzeka phakathi kwenu ukuthi umthole njani engasaphelele izinto ezizokwenzeka ngeke sikwazi ngeke sitshelwe ngesitshelwe uye ngamazwi kodwa siyotshelwa izenzo zenu nobani nobabili naye ukuthi umthole senjani umuntu engasaphelele ukuthi kuleyo ndle nihlala kuyo unganothi uhlale kubanda ngenxa ukuthi wanothisa enye indoda ngomnotho kayise ihlonipheni ke abantu besifazana ihlonipheni ke abantu besilisa nibahlonipha abantu besifazana abantu besifazane bakhona kumakhothamela amadodeni ngoba lolu uthando enithandana ngalo nina nodwa eniyithandela nina nodwa ningakhethwa amathonga akuba wendoda akuba umfazi noma kuba wentombi luyaphela lolu thando uma lukhona uthando lwangempela olulakhiwe ezulwini noma olwakhiwe kwelamathonga noma kungafike injalo ivunguvungu ngeke lafa lolu thando awukwazi ukuthanda umuntu namhlanje kusasa awusamthandi uma kuluthando lwamathonga kodwa makungolweni uthando uzomthanda namhlanje kusasa niyadivorce kusasa awusamthandi manje mina ngoba ngiphelelwe uthando ngenze njani luphela kanjani uthando ngoba uthando lipheli noma kufika ziphi ivunguvungu lihlale lunjani lukhona uthando lweqinisa lipheli alikaze laphela liqedwa zinkinga aliqedwa zivunguvungu aliqedwa ungabikho kwemali
uthando lweqiniso. Lolo liphelayo uthando lingekho lolo. Uthando lwamanga. Uthando lwesimanje. Uthando lwemali. Kodwa uthando lwemayi alipheyi. Ngoba uyamaya usuthe. Kuphinde kufike ukulamba, ukufune lokhu yakudla. Umaye usuthe, kuphinde ngelinye ilanga ukufune lokhu yakudla. Manje lolu namhlanje olumaya manje seliya kwenyanyisa. Sulidikilile. Seliyehlukana liyadivorce kuyaliwa kuphathelwa ibhami imithi yonke lento le. Olunjani loluthando? Bafowethu akwesibe nothando lweqiniso ukuze siyokwazi ukulwisana nezimpi kamoya. Amen akwesimele.